Siphi isikhova? Yo. Ngibona njengabantu bathi SAPC bathini le? SPCA. Bangena bathi balanda isikhova. Bathi hayibo, nimuyisa phuma lethathu Manje wani. bamthatha kanjani kungukuthi uthakatha ngaye? Angazi, bamthatha nje kusho ukuthi bengamenza ngabe bathi disabled bathini? Disabled. Angabonakala. Oh. Hayi uthakatha ngaye wenzani ngoma lithathe? No malithathu uyathumelwa ebusuku. Bathi hayi sicela wena mkhulu ungithumelele uMalitsathi kunomuntu athatha indoda yami. Uma afika uMalitsathi afike phezulu kwemazenke khona lapho wena endoda uye uyojuma khona. Afika athi hayi ziyasho zoba nendoda seyivuka seyiguquka bese isilwane kuya trapwana endlini kanti nesikhove sesibeke phezulu kwemazenke yona le mithi kufanele ukuthi mangimthuma ngicala ngiyibhimise ngishunqisela ngishunqicela izinto engishunqisela umqondo waMalitsathi uyadideka uthi siyamtshela ukuthi hey aburuhwa sesazobuya nje ngilungise ukunyinzi kuyobiya 5 futhi esinye siye eMpumalanga esinye Cape Town Eastern Cape.